Kulekutusa singaphakathi inyanga engathwasanga le bafowethu ne-SA Trends bafowethu siyabonga kakhulu ukuba khona kwenu. Namhlanje siniphathele laphayana bafowethu uNgizwe Mchunu, umfo kaMchunu edlulisa laphayana uvo lwakhe ngesenzo sakhe laphayana uMthandeni, igcokama elisha ngesenzo sakhe sokuhlasela laphayana ungeloviwe. Siyamuzwa laphayana kwi-voice note ukuthi ayi njengopresident wamabhinca unokuphoxeka okukhulu okuthe wakuthola laphayana ngesenzo, ngoba umfana yena lo uMthandeni noma ubhuti lo uMthandeni uNgizwe unokumhlonipha kakhulu and unokubukela kuyena even though emncane kunaye, kepha ngesenzo sakhe asenzile uthe nje hhayi akakwazi lokhu. uMthandeni kufanele ayeke utshwala ngoba ngisho ukuthi buyamhlula. Singapholisa imaseko-ke bafowethu, anginidedelele yona la i-voice note nizwele nina. Ukuthi-ke izolo ngithole nje isimangaliso esingithusile. Ngibona umfana omncane ongalami ngisho umqhumeni nomtshengiseni abantu abalandela after ushwini umuntu ekhala ubhekumuze Thulu, Thokozani Langa ngokudumisa umaskandi ube phezulu nomfisela Magubane. Kodwa ngibona engena ey'ndaweni ey'thize lo mcimbi lo mfana ungelovilo iNigeria libhizi lichaza lapho ukuthi kubalulekile ukuthi kuhambe kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu kuhamba kanje kulokhu. Kungiphoxe kakhulu ukuthi ngibone kuvumbuka umfana omncane edakwa utshwala ngale ndlela esabekayo. uMthandeni umfo kaManqele ungiphoxile bani wami ngothembile. Mthandeni imina lo uNgizwe ngumlando kaMchunu. I'm the president of the Bhinca Nation. I'm disappointed and ngiphoxekile ngesenzo sakho sokuthi wena uhambe uyogila leya mkhuba. Iminingi imikhuba uyigila ngisho ungakasondeli eduze wakho, kukhona izinto obuvele uzenza zidedengu uzenze nje uyimoshe kanti ukhona futhi izinto obuzenza kahle. Unenhlanhla, unogazi, unalo futhi ithalente, kodwa kungiphoxe kakhulu ngokungangabazi ukuthi ey'ntweni ezinhle kangaka usezenzile emculweni kamaskandi, kulo shuni kamaskandi, ngisho impi yakho nomgodi yakhandwa yimi. Ngakusho lokho futhi ngiyakuphinda manje, imina ingqwele yenu, imina uyihlo wakho, imina uyise kakhuzana engakhanda lempi yenu after umgqumeni nomtshengiseni ngezathu zokuthi nina nikwazi ukuthatha umaskandi niwubuyisele ezingeni noma beyond lapho khona umgqumeni nomtshengiseni bewubeke khona. Kungilimaze kakhulu emoyeni wami ukubona udakwe ngalo liyahlobo, uhlobongela, ungahloniphi, uzodelela, wenza yonke imesi oyenze izolo. Mfana wami awuhloniphi, mfana wami awunangqondo, futhi lento yenzile ingenze ngalimala kakhulu emoyeni, akaze ngilale ngisho ingqondo yami ayisebenzisi ngamanje ukuthi uyenza kanjani into njengaleyo. Uthi usuka lapho wena wangena ku live lapha ngezwe kuthiwa uyaxolisa, awuxolisi ubudelela nje, uqhubeka nokweyisa nje kakhulu elapho uzokhuluma ngamasende ogigaba ubuvele uqumde khona ukuthi uqhubeka nokweyisa. Emthandeni uyedelela. Mthandeni kumele uxolise esizweni sami singamabhinca, esizweni sikaMaskandi, nakubalandeli bakho kanye nabalandeli bamaskandi. Mthandeni uyasdakelwa, Mthandeni uyaseyisa, Mthandeni usiphuza inyongo. Ngizokutshela mina manje mntakamashando, mina ukhuluma njengamanje uNgizwe umlando kaMchunu. Ngithi mina mntakamashando uphumile esandleni. Uma benifuna nini ukusangana ngendlela efuna ukusangana ngayo, sanganani ngendlela nisangana ngayo, nenze izinto efuna ukuzenza. Mangabe wena ufuna ukuthi umcimbi ekangeloviwe unezikhalazo bekufanele umfonele, hayi ungene lapha uyobonakala uwa nomkhaba lapha ke uzothi
bhala kaxa phansi ongelovini Nigeria liyashuma nalo lilwa nawe lamasimba nje besobuka lapha aphoxa umaskandi kusasa sothi umaskandi awusupportwa kusasa sothi umaskandi awunakiwe uhulumeni awunakiwe umasipala kodwa futhi okwesibili wena umuntu omkhulu kabi endimeni kaMaskandi uyinkunzi ujikelele kodwa ukwazi ukuyophoxa abalandeli bakho ukwazi ukuyophoxa udako utshwala uphoxa isizwe sonke samabhinca nesizwe sikaMaskandi abantu bekuthanda kangaka kuma nje abantu bawelwa imthondo ngeke balale emalawini nesenzo sakho Mthandeni.